Oh, ngitshena ngalabo abasindisiwe. Vele amakhehla ethu esingasho ukuthi sisindisiwe. Thina singabahlukene nesono. Ahlangene nokusindiswa. Ukusindiswa okwamatiya kaJesu. Kodwa ukuhlukana okwesambulo. Don't preach into engekho ezwini. Don't preach. Preach the word of God. Ngizomandla. Kophela nokukhathala kungena ngikona. Sengizwa amandla manje. Ngiphohla njengebhubesi. Glory to the Son of God. Qedela maphalala. Ivesilami. Yazi ukuthi awulizwa usuyalizwa manje. Hallelujah. Siqala ulubuzo uthi angifunda khona. Usayikhona kodwa tata. Hallelujah. Asaba. Ngakho sembelwa naye. Yebo. Ngokuphaphathiselwa kukho imanga senziwa njani thina? Kanye nobani? Naye. Yini wena? Yini? Singabe sambulo thina. Wawukuphembela. Angithi isambulo siyakutshela ukuthi wawukuye. Noma wawungekho kodwa wena wawukuyena. Wenziswa befundisi sincedisa Nkosi no bafowethu ngikusho ngoba akekho ogundela umsangano ngokubuka langaphandle umfundisi avela gundelana ashiye izinkulu inwele la ame phambi kwebandla athi uyashumayela thola nomuntu iphotho leli i-addressa thina ngoKristu noma lisi-addressa ngoJesu ngivele ngibone ngikhokhile izitsha zami ngisifakile ngithi angilalela itheolojeni lichaza iBhayibheli akuyena wakithi lo singabe sambulo thina siye ukugunda singabuzanga eBhayibhelini ukuthi kuyisono ngani isambulo sathi yekano kweso ningahlobi njengoba izwe lihloba akukho eBhayibhelini kodwa satshelwe isambulo ihlikela ngizasi maphalalo yini ngoba ngisukume kahle ngiyanibona sengibuka niphekene nesikhathi nikange kabi nini hayi ngisa right kabi isikhathi sami sisakhona manje ngiyababuka abantu bathi akavale phela akavale abekangile amakholo abuke emahlweni akange kabi nje amakholo bekungitshene ngekholwa ngiliphathile ikholwa ngina 30 years ngiphethe umuntu omzalwane ngimaze ekhulume ngibuka ngikwaze ecimezile ngimaze zela engazele ethi vala umuntu nje oyikhola sengimazi wonke kubeka mfundisi wami kubeka ngakho sembelwe naye ngokuphaphathiselwa kukho ukufa ukuba njengalokhu uKristu wavuswa kwabafileyo wemaphalala uyayizwa lonto njengalokhu bani uKristu yebo manje asazi uJesu enyithu uKristu enyithu uzongena phela ngoba manje ngikhuluma esambulweni awunamoya ikinto ekanalizela lezinto ngikhuluma kwabaphelele into epheleleyo ya funda uKristu wavuswa kwabafileyo imali mfowethu singcwabe thina uJesu kodwa sibona masevuka la akuvuka uJesu yedwa sibona uKristu evuka sibona uKristu evuka kusho ukuthi ngingathi ngcwatshe uJesu noKristu mengcwabeka
ngingathi ngcwatshe uKristu noJesu nathi sonke sasiphakathi ayibosani kwabeka kanye noKristu sihleli sonke kuJesu. Uyabona ukuthi yini yayidala ezulwini kubukwe phasi ukuthi ngeke ufile yena ukuthi ufe nabaningi akafile yedwa ufe nabantu waze wafa lezulu uKristu kuyena sisokwenze njani funda mafana. uKristu wavuswa kwabafileyo ngenkazimulo kaYise, kanjalo nathi sihambe kuphileni okusha. Ngiyayizwa indaba yokuthi uKristu ulevuka kwabafileyo sihambe kuphileni okunjani manje. Liphi iBhayibheli la uzolibeka? Lamawulu amaningi ezangoma afakwe emakhanda uzowathatha apha eBhayibhelini ngoba manje usuzosizwa uJesu wavuka kwabafileyo. Ukhumla ama faka isikele uthi ngeke engathi usengivele ngathi ngiyisangoma. Kungasho ukuthi uyisangoma. Kusho uKristu kuwena athi urepresent izangoma. Some represent uKristu kuwena. Siyobona ukhaya. Muyingcwele uyangisola ngoba akekho umuntu osola umuntu ngaphandle kaMoya Ingcwele. Noma ngashumela ngijuluke umuntu akamuzwa oshumelayo. Kodwa umuntu ozwakala kangcono befundisi uMoya Ingcwele. Shikela ngesasikonto ezoshiwo lapho. Verse 5. Yep. Ngokuba uma sihlanganisiwe kanye naye ngokufa okufanayo, siyakuba njalo nangokuvuka. Ake ngize la evumeni imali. Kade bemkhaza. Kuthiwa ezwe esiphambanweni. Bahlubuka. Yeah. I-identity yethu. Yeah. Amphupho. Babelana ngazo. Bagcine ithathu. Basala bene. Yeah. Wasale naked. Yeah.